Philikehle, sanibonani wey'ngane zakuthi ngibingelela enhla nasezansi. Bafowethu, ngicela abangaka-like u-like, abangaka-follow, ongifolowe uma ungenankinga. Bafowethu, ngicabanga seniy'bonile zonke ley'ndaba lezi ey'shisa zithi bhe. Engicabanga ukuthi iy'ndaba vele ekade zaqala y'shisa ley'ndaba y'phinde y'bande, y'phinde y'shise, y'phinde kuthuleke, y'phinde y'shise, yabo. Kodwa ekugcineni-ke njengamanje ngicabanga ukuthi sekuyindaba esingathi iy'ndaba ezinhle kakhulu kwi-Kaizer Chiefs. Njengoba kulindeke ukuthi iy'mpofana-ke ziqede konke ngalo mjida lo. Nangoku uPhili bafethu, uPhili owumfana nje umuhle kakhulu lapha kwa-Stellenbosch, noma ngithi nje lapha ebedlalela i-Stellenbosch ngoba phela uya lapha kwey'mpofana kungekudala nje uzobe emenyezela ngokusemthethweni. Kuthiwa kuPhili-ke noma ake ngithi nje iy'mpofana vele kuseduzane ukuthi beqede i-move naye. UPhili-ke sekungamenyezelwa noma inini ukuthi usewumdlali we-Kaizer Chiefs. Iy'ndaba ezinhle-ke lezi njengoba uLepo kungakaziwa-ke ukuthi naye-ke uyahamba noma akasahambe sekuthulekile nje, yabo indaba yakhe isiduma. Kodwa engicabanga ukuthi-ke lo mfana lona-ke umfana esimdinga kakhulu noma uyi-winger esiyidinga kakhulu lapha ku-Kaizer Chiefs, yabo. So uwumfana-ke onzima kakhulu-ke engicabanga ukuthi abantu abaningi bambonile. No-Gavin Hunt-ke naye ukuqinisekisile-ke lokho wathi-ke hhayi cha, uPhili uyahamba. Noma engashongo-ke yena ukuthi uyakuphi-ke engicabanga ukuthi akuvumelekile-ke ukuthi akhiphe igama le-team aya kuyo, kodwa nje uqinisekisile-ke umqeqeshi wayo i-Stellies. NoMazola-ke lapha engicabanga ukuthi abaningi bayizwile futhi kuye kuMazola. Washo ukuthi hhayi iy'mpofana-ke sekuseduzane ukuthi zimthathe umfana, akusasele malanga mangakhi. Ngicabanga ukuthi sothi siyodlala igemu yangoMgqibelo ngo-8 ntambama sobe sesazi konke ngomfana ukuthi uya kuphi, noma uzoqala nini ukujima, yabo. So nje engicabanga ukuthi iy'ndaba ezinhle kakhulu-ke iy'ngane zakwethu lezi. Sithi woza-ke ekhaya-ke mfana uzo-eda lapha ethimini. Siyashoda-ke ngomfana ofana nawe okwazi ukuqonda indoda, yabo. And into enhle sikuthola usasemncane kakhulu. Ngicabanga usasemncane kakhulu uPhili uzosisiza kakhulu futhi. Into suke sibe nebhadi ngayo uvele uhambe uye phesheya. Ngoba i-Chiefs ayinamona-ke iyakwazi ukudedela abadlali. Yinto engiyisabayo ngawe, kodwa sithi nje welcome home boy. Siyabonga.